Ngizwa kuthiwa umzumbe ufile nje angazi-ke ukuthi ubulawa ubani umzumbe. Hawu bakithi, ayikho indawo emnandi njengasoshabeni bakithi. Mina ngangizipholele nje ekhaya, ngisayozipholisela inhloko ngoba nakho ngibona ukuthi hayi imzumbe ungafa. Fiye emzumbe kungabi indaba zalutho ngoba phela abantu bazobe bengenandaba nawo. Kahle uManto walanywa uMasango, omunye uNumber 3. Kumnandi ukulalela ezinye izinto. Ayashaya Sithini asitheli futhi akuxoli. Ngikhona nje lapha kaMseleku nje ngephutha. Ngathatha i-decision wrong ngokuthi ngibuyelane noMseleku. Umayeni angazi noma uyangithanda noma akangithandi noma sidlalela iy'ngane. Oh guys, akekho umuntu ozipholele njengoMayeni. uMayeni uzipholele, akanankinga namuntu, akalwisi muntu, ozipholele. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and don't forget to subscribe. I'm back with uMayeni. Ayikho into etshintshile kangako. Ayikho, usamlwisa uMusa. And for me, I believe ukuthi vele uMusa angabe eqinisile ukuthi uMayeni akasahlelelanga ukuthi bayathandana or what. Ingathi sebahlelele indaba yengane, if I'm not mistaken. Cause ugela akasenandaba shem. Akasenandaba mara uyambona ukuthi phakathi enhlizweni she's hurt and unimele because every time uhlezi avusa indaba yokuthi ngaba zange abuyelane noMusa. And I don't think bazokhe bahlukane. I don't think so. And we've seen a clip kaMacele where she was like, yena wele washaya uMayeni ngesitina. Guys, the story went like this. uMayeni wahlukana noMusa. uMusa wahlangana noMacele, wasimahlangana noMacele wamshada. And then uMayeni kwaba yi-girlfriend enengane. And then uMusa washada uMasawule. And then uMayeni kuthiwa uNumber 3. But the way uMacele bekakhuluma ngakhona, yaze yane-pride because waze wane-pride uMacele. uMacele was like, mina ngiyasishaya isitina. Ayikho futhi into engizongitshela yona. Ngisho nabantu basekibo nje bawaridi nje ngoMayeni. Bakhuluma nangoMayeni the way bangakhona. And badala kumele bamkhuze babatshele ukuthi hlalani phansi nilungise izinto zenu. If ever zilungiseki, yekelani nizithulele. Hayi ukuthi nabo bayafakelela futhi bayafakelela. Anyeka yakhe uMusa lana. Anyeka yakhe. And it seems like bayamazi uwife number 5 because kuthiwa uMayeni makangena ebuildingini wele wahlangana noMakhwela badibana eminyango and I think ulathatha islot sakhe. Yeah, hey guys, uMayeni shem uzipholele shem akukho okuningi ngaye. Nimzwile nani. Thank you for watching. What are your thoughts on this?